Ngiyamkhetha uShebe inkosi yasePhakameni. Igama lami uThula waMthembu. Ngiyisizukulwane sikakhokho omkhulu uMpande. Njengoba ngila ekhaya ngihamba nabasekhaya abomntwana nabo Gabadeni. Ngingafika la ekhaya ngiqala namhlanje ngithunywe ibona okhokho ukuthi ngize la ekhaya. Mina ngokusebenza ngihlala phesheya kodwa ekhaya isemagcikane bathenjini waSomoba. La ngihlala khona ngisebenzele e-Atlanta e-America naseFlorida. Yonke ngigqokile yona ihambisa umsebenzi wethu lesiwenzayo. Bengiphila khona ngihlala konke kuhlangane kwenzeka kahle. Indaba yayikhanda ebandla la ekhaya kungayona into engathi ngangiyinakile. Uma uzalayo wakhothama ngoDisemba sathi simfihlile kadinga ukuthi ngiphindele ngale phesheya ngoba nginomsebenzi. Ngabe sengibuya futhi ngo-April simtsheliwe endleleni kufanele ngize la ekhaya. Ngeke ngafika la ekhaya nomfowethu omncane ade ufunda eSingapore. Wanenkinga yena ngokuthi angathi konke kuvuka kuyena engaphilile. Sathi sifika la ekhaya seza kwababa la ekhaya umshumayeli uMathiyena umshumayeli kwaBuSimamane. Bese ukuthi kahle kahle le ndawo yebo silabantu esiyibona kodwa nathi asikayi-understand lento edlula kuyona. Basiyalele ukuthi asikhulumeni isize masikwazi futhi sibambe sisebenze indlela izovuleka kwathiwa sinikele futhi. Ngaphindela ngaya ekhaya ngakhuluma nabadala ngabatshela ukuthi isimo sikanjani. Ekhaya la siphuma khona abayizwayo le ndawo futhi khona abangayizwa le ndawo. Ngandlela sikhulume ngayo ukufunda ey'koleni lezi abelungu nokufunda isiNgisi kakhulu kuningi ogcina ungasakunaka futhi ungabe uyakunaka. Ngeke ngibe umuntu kade ngizokusho ukuthi la bengiphila khona njengoba siphila ngayo siphila indlela ehlukile kakhulu. Kodwa uNkulunkulu uma esekudinga ukuthi uzokwenza umsebenzi wakini uyakubiza ekusondeza. 16 hours iflight esola ngihlala khona uma uzodirect ukuthi ngifike la ekhaya. Ngathi uma ngifika umfowethu alokho kahle uku-private banking la Investec, one of the junior executives. Manje sekhona indawo sefuna ukulahla umsebenzi wakhe asafuni yonke leyo usefuna ukuhlala endlini yena. Sithi masihamba le ndawo nale ndlela lena ufika esigabeni sokufuneka sinikele. Silethe impahla sinikele ngayo. Umfowethu wangathi uba ngcono kodwa masiphuma emagcekeni la ekhaya ngathi lento iphinde ibuye ivuke kuyena. Silokhu sibuya silokhu sizama silokhu sitshela ukuthi fikani ngesonto la uzokhulekelwa khona. Ngalelo suku uma ningafuni ukufika uma uyisonto nje ngingafuni. Siqhubeka kodwa nangohamba thina siyenze lento siyenze. Elinye ilanga kweza mina ethi uMathiyena hlala wena uthole wena umkhuleko lo wesonto abantu abagulayo. Nangempela sihlale bese siqeda ukusebenza sothola umkhuleko. Wenze lo mkhuleko. Khona ngathi makuphela insuku lapho kwaba khona abantu abafika nami esibhedlela ngoba umfowethu wayesesibhedlela kuLwesine kwenza umkhuleko nakhona. Kwashaya uLwesihlanu kwashaya uMgqibelo udokotela wangifonela wangitshela ukuthi ugwegwekho usiyadischarge. Ngaqala lapho ukubona ukuthi lento eyenzekayo into yokudlala. Angizizwa ukuzokhuluma kakhulu la ekhaya. Inkulumo yakho baba betisha. Yebo, angizizwa ukukhuluma la ekhaya ngizobona nje ukuthi uNyazi lesiZulu ihamba nathi. Cela uNkulunkulu akubusise konke enikuzweni.